Izipogo zobunsizwa lezo. Ngidebekale emzimkhulu kwesikabaleni ehlangwini. Insizwa ezinsizweni. Insizwa ezinsizweni ngithe ngizihlalele. Ngabona kulomfokazana nje insizwanyana nje ijongwana. Isukela intombi yangempela liphuthubeze esidlangalaleni. Awungathi ngeke. Ayimfanele lo. Ayimfanele lo. Ayimfanele lo. Ngathi ngoba sengashadelwa abakwethu iminyaka isedlulile 20 kodwa umzakithi ngisafuna ukukhulisa. Kwathi ngoba ngingakhulumi nomamkhulu ngoba ngosiko lesizulu ufuna ngiqale ngikhulume nomamkhulu mangifuna ukwandisa lo muzi. Ngathi kodwa ngoku isikhathi songishiya anginyonyobe lapha ku-inbox. Kusuka lapho ke lokunyonyoba kwami ku-inbox ngoba bengakawutholi imvume la kufuna ngiyithole khona kuMamkhize uNgunezi. Ngathi angibe nginyonyoba uyosithola endleleni. Kodwa ngathi le nsizwa le angiyikhuze. Ngiyayibona ize kabi. Ize mawala le nsizwa. Yabona ile nsizwa ethembisa intombi izulu nomhlaba izoyithengela ibhano izoyithengela ngijantshi besitimela. Ibingenalo ngisho ibhayisekile. Ngithe kusanjalo ngavele ngafika kwami kwathiwa egeyithini kuma insizwa ethi uMavundla. Yafika le nsizwa yangiqonda ngqo. Hayi ngayibheka wona ngayibona ba moyiboka kulapha ku social media ngathi insizwana ayibona ba hayi ikhona futhi iyaphakamisa nensimbi le nsizwa. Hey ngayibona iphakamisa insimbi le nsizwa futhi ayinalo uvalo. Ngathi ngiyaqala qalasa hey nami ngedwa la endlini. Hayi ngahlela ngezantsi sakhuluma njengamajongo. Kodwa ngathi angimtshele okaDlaba ukuthi ngenzeka aqoma umuntu obuyabamba ngamawashini. Okungijabulisayo ukuthi intombi yamtshela ngo9 behlangene. Yamtshela ukuthi njengasekuqhamuka imbange umtolo futhi uhulumeni. Futhi uhulumeni esengimazi ukuthi ngithathwa ngibekaphi. Sekunzima ukuthi ngikuvumele ukuthi wenze unothanda. Sekufika abakhulu isiphingwe yenkulu. Yamtshela nje intombi. Iphinde futhi yamtshela la ukuthi hayi ukhesi phansi uhlulekile. Yamtshela intombi ukuthi ayimfuni. Izikhulumela intombi la. Manje ke imbangi zimbini umina noMavundla. uMavundla senzile ukuthi intombi ayimzwisi kahle. Kodwa ke ngoba intombi ayisazikhulumeli masila seyikhunyola mina nje sengorodwa amaqhekisa. Mina nje sengiqonyiwe inhliziyo yentombi ikumtolo. Sengorodwa mina amaqhekisa. Kodwa ke noma amaqhekisa ngangiroba aze azi ukuthi uround 1 kuwinning. Angishawanga knockout. Makwenzeka angiroba phela amaqhekisa aroba. Amaqhekisa aroba. Kodwa nje asibonge bakwethu ukuthi nifikile la nazobona ukuthi intombi ishelwa kanjani. Intombi iqonyiswa kanjani. Kubalekile ukuthi thina njenganabantu abamnyama njenga usho usomqulu wamalungelo othi ngesingisi the doors of learning and culture shall be open. Kusho ukuthi siyolithuthukisa usiko lwethu silivikele futhi. Iloko ke sikwenza la ukuthi sihambisana nale nkongolo yango 1956 55 eyathi amasiko ethu
siyowathuthukisa siwavikele futhi ngoba ngaphandle kwesiko lethu asilutho. Ngakho-ke mina ngiqedile futhi bakhulumile nizivela angisazomkhulumela uhulumeni lebona bayisholo bona. Akusayisona isikhathi sokuthi uhulumeni siyikhulumele, akukhuluma abantu abambonayo lo hulumeni bayisholo bona. Mina-ke masisuka la sesilindele nje ukuthi amaqhikiza awasiwathemba amaqhikiza bazoba neqiniso. Yayishiya inkundla.